uthuselani kanje Ngimemeza isikhathi sithe ngavumi na awulalela uma kuthi angishawa inhliziyo ngiyafana ubuzokwazi ukungcwaba usile kahle la ikhanda lakho ubuzofa ngempela ndoda hey ngiyaxolisa kodwa ya uDuku yazi la emini nje bathi ngemarket nje ngithola abafana lapha ilalela ngivusa kabuhlungu kanje ngivusela indaba zamamakethe hayi khonto engifuna kuwe usho ukuthi ngibona abafana bedayisa sinye iselula ngabancenga bangidayisela ngemali encane isigrand kanjani iselula yes kwenza into eningi yabo lawa wenu leyami ikwazi ukuthi iveze umuntu mangikhuluma naye yabona nje unkosikazi ngathi mekhuluma nje ngimbone yenza into eziningi imapho dlala nama CD iyawafana kanjani but iyawudlala umculo imabhongo usho ukuthi le yakho ukwazi ukubona umuntu umenga noma ngabe uthi usegoli wena ula eThekwini uyakwazi ukubona ukuthi ubani lo muntu yeah imake bhongo right yazi letha la mina ngizokunika le yazi into engifuna la kuwena ngoba bathe ngeke ngikwazi lento inamba lento kwazi uspellet inality pin ufuna ufaka pin na imake uthi ifaka ngisho ama CD phakathi anga yeah but CD inkulu angahlambi iyancipha masingena but iyawafaka iyawudlala inkulu ama CD so yazini mngani wami ilula lento yabona eyami ngikunika yona i-right impela wena letha le yakho mina ngizokwazi ukuthi ngikuphathele yona ngilo ngiyifunda ukuze ngibone ama CD angena kanjani yonke lento mina ngifuna ngifakele uma ngifakele nje uphini phakathi mina ngizobe sengazi ngoba bathi ifuna ukuthi uyifake uphini wena xa Bongo ukhuluma ngale phone yo Bongo ukhuluma ngale nto le yiyo lengitholile Let's ama CD angathi angena kanjani uyayizwisida kanjani uyazi ukuthi le phone ngiqala kuba ne phone ngisafunda ngano noma ngifunda u18 ngakunale phone no masha la 10 years ago wena nje uzongitshela ukuthi le phone le iyona phone le ojintsha uyazi ukuthi ngikhumbuza ngalezi ayikhathi ukuthi uma unele phone abantu ababeyiphatha babe namahlombe atshekile kanje ngoba manje iyasinda wonke umuntu wakhona uthi mokhuluma nathi shasha ngiyasindwa manje wena uqosha phike lelo ayizongithi ngidayisele labafana yazini wena yabo lento yakho ukuhamba lapha koBrea uhamba uyitshela ukuthi uyazi yabo le phone mina kumanje ngasikuthiwa bangidayisela yona ngihamene ngibatshele nje ukuthi hayi noma sesanje nje ngibaphe yona ngiyithenge kubona ngiphinde ngibaphe yona ngoba isasebenzi lelo wena ngifakele le phini lelo yabona nje ngeke ngize ngigcolise izandla zami ngithinte le stini sakho lo wardrobe wakho uthathe ubonze uzobeka kuphi hayi manje izosebenza ngizokhuluma noThemba uzongifakela lento hayi ukuthi ukhulume naye ifoni izosebenza hayi lizophela abafana nina hey ave ngijabule Themba nje base sizohamba nje kubalekile ukuthatha iholiday ngesinye isikhathi ubona nje mina boy ngiyavumelana nawe inkinga manje yini ukuthi ngibona ngathi leli holiday lizobiza nemali ayikho hayi Themba ungakhathazeki indaba yemali kade ngalungisela nayo lo hamba phela ngesikhathi Themba kuyadingeka ukuthi sisike siphume sishaye umoya sibe sobabili nje siphume kule bantu abaningi abala endlini phela kuvele la ekhaya Themba ngiyavumelana nawe boy kodwa still bona kanje izobiza lolu hambe lolu kakhulukazi njengoba usukhuluma indaba zokuthi kufanele kuqashwe imoto uthi khona imoto le ekhaya Themba uchaza ukuthi ngihambe ngosigedlemba okay sekusigedlemba Jona yonke leminyaka kade kuthwala ubungabonga ukuthi usigedlemba thenga ngaye amagross usigedlemba namhlanje usigedlemba kayi holiday Themba usemdala kakhulu usigedlemba ngeke sikwazi ukuhamba ngaye holiday uyakhuluma ukuthi wenze njani ngelinye ilanga wathi uthi ushaya indicate wavele washaya ihuthi usigedlemba uyakuphi ushaka malume yebo usigedlemba kuyesaphi kwamalume namhlanje usigedlemba akazokwazi uke holiday finish usigedlemba Themba usemdala usigedlemba wamthenga singakahlangani nakuhlangana yebo ngikushela ngangihamba ngobani ngosigedlemba ngiyakuthatha ngikufaka eFrancite ukhipha uphiko kunetha nezulu uhamba ngobani usigedlemba uhamba ngosigedlemba namhlanje usigedlemba kunjani ugugile akakwazi uke holiday futhi Themba uyakhumbula futhi nangelinye ilanga wathi ngijahile ngemsebenzini ngilate usigedlemba vala lakhe gearbox
Uyakuphi emsebenzini? Uhamba ngobani ngosikele? Ngosibhedlela. Onesi bonke bafika ngamatekisi emsebenzini. Abanye bangcolile, abanye balate, abanye bathelwa amagrease. Wena uyatetemuka uhamba ngobani ngosigedle. Namhlanje usigedlemba akakwazi ukuyisa eholiday. Waphumela ugearbox usigedlemba ngamqhuba ngamfaka emsebenzini. Ngabuya ngaqosha ugearbox ngahamba nosigedlemba. Namhlanje akakwazi ukuya eholiday. Thanda sami ngizothi ngaxabaniswa into engekho. Awubheka ukuthi ngiyithengeleni. Awubheka ukuthi ngiyithengeleni. Wow. Boy, 1200. Yona le mali efanele silungise ngayo usigedlemba ngithenga ngayithi. Bheka la ukuthi 59 rand. Kangathi unjani la ekhanda lakho? Okay, ufuna ngiqoka isikhibi. Ngivezela abantu okiss madoda. Siyafika nasifike isizwe kuthiwa ugogo benza yonke imisebenzi yasendlini. Thi ugogo akavula isango ekuseni. Ugogo akavala isango ebusuku. Ugogo akathandaza ekuseni. Ugogo akathandaza ebusuku. Ungabusazi nje ukuthi mhlambe lezi zinto zonke kufanele kube izinto ezenzeka. Wethemba ukusapha into oyiphethe. Hayi anda yami le. I-under yami. Themba kufanele ngenze kangaka ukuthi angiyifunde le-under yakho. Angeke uze kulunge, ngeke uze. Yabona le-under lenganikezwe umkhulu umkakayi. Futhi nje uyabona i-under yenhlanhla le ngasala konke ngeke kulunge makusala yona. Nawe. Wethemba yini le? Wenzani manje? Yabona into ezisixabanisa uzovela ungahambi. Usayihambi le-under. Iyasala. Ngizoyithatha. Awu ngeke. Okay, asamsotshela gogo ukuthi siyahamba. Samsobatshela vele. Ngizophoqa Wethemba njalo. Nice. Wethemba. Yeah. Ihotela noma umuzi weinsizwa lo. Hayi hotel nice. Very nice. Themba ubuthe kimi i-5-star hotel. Hayi ngithe i-The Star Hotel. Star. Yeah, Star. Themba i-5-star hotel ihluke kunalento yakho. I-BTV amasophi uzowabukela laphi mina? Okhama ngama-stars. Awubuka amakhethini. Umbhede nje uqine kanje nje Themba into soyithi nje then. Kodwa-ke phela sithando sami ngizamile. Uyazi amanani ehle kangakanani? 100% down. Abayisa nje amanani. Cagela ukuthi imali nje ukulala lapha night ukulala. Malini? 32 rand. Ngoba nje ungafuni ukukhokha la 680. What? Ubheke SMS Ubra Steve Themba. Ubra Steve ngiyazi akafuni lutho. Hayi Themba awumthinti kunokwenza ukuthi nento eyonakele ekhaya. Yamazi ubra Steve into ayifuna ufuna ukusiphazamisa nje. Ayikho into yazi angivele labantu laba ngibathumelela ivoice mail ithi abasixolele sifile. Hello. This is Buyi and Themba. Sorry, we are dead. Goodbye, cruel world. Goodbye. And how was that? Yabona ke la. Akukho gogo, akukho Winnie. Akukho Bra Steve, akukho Bongo. Imina nawe nombhede. Themba yangiza nalento yini amazese Hayi spring. ngiyangicasula lento yakhe yangicasula mina Themba yangicasula nento yakho hayi
ngishilo ngale ndaba yekho 5 star uthi yile star iyangixasa lento yakho 32 rand 32 rand 32 rand Gogo, engimele lento le. Buka le class uthi njani? Uprastic uyayirobha izitsha lana. lalela kunompompi lapha ngithi yawazi kunensipho angithi kunezandla zakho kunomqondo hlanganisa konke lokho kuzoba clean lo class Yazi usumdala kanjani nje Prastic? Fasho ufuna usuyakwazi manje ukugeza iclass. ngimdala kunawe obheka ukuthi ukhuluma noba Prastic, awuhlweni nengane phansi man. Uyona ingane phansi man. Ngathanda ukuthi angidelele mase Ngicela ungangiphoxi namhlanje yasi. bonga kahle. Ngicela nje ukwenza usuku lami libe mnandi. Nkosi. Qagela ukuthi kuphetheleni ngemuva. Angikho interested. Qagela nje. Angikho interested. Phathela upopo. hey wena nyoni indini uqhamuka pho sashela intombazane ngopopo Prastic, shut up man. Wongishire nampopo la ngiyamthanda nje. Bonga yena romantic ngopop. Hayi Yena romantic nje. uthi yabo upopo uround kahle bengicabanga mina nami asisinengane ingane mahle benayo ikhanda la popo ngaba kahle Ungabale class yokungibhedela khona emekhaya. Winnie, hello? Oh, hi, okay. uba okay I'm fine. Oh, are you serious? No, are you sure? Okay, please don't play like that. Yes, my passport is ready. Oh, that's good news. Wow. Thank you. Okay. Bye. Gogo. Yini ujabula Of kangaka wena? course. I can't believe I've got it, Prastic. I've got it. yile I've got it. I can't believe I've got it. Yini? Ngithole ipart yokudlala kwifilimu eNigeria. Ngithole mina. Wena mzukulu wami uzodlala ebhayisikopho. Uwema. Angikhomela nto le. ndoda awulethe lalo le awushoko le afghanit yakhe idlala phi eHollywood Film idlala eNigeria futhi. oh enaje letha la nopopo letha la ngishayele ngidlele wona khuluma ayikidla ngohlephula ngayo Ayibona indaba. gogo kwenze njani Janice balunga. gogo naloku kwenzeke la ekhaya akwehlanga engahliyo sithi dudu athi makuhlungu kunje ukhumbula amagama athi inhliziyo zenu zingakhuthuzeki gogo Khuluma ngani? Inhliziyo ikhuthuziwe. uba ukhuthuziwe manje uthemba noma nangethi uthemba ukhuthuziwe ambazi labantu ayithi labantu abafike necontract labesuke egoli abakwazi ukukhulisa Balokhuziwe kahle kahle. yazini amele ngifonele uthi khona ukhuthuziwe zoke sizwe la hayi uthi ngibafonele ngizofonela uThemba into ezoshesha Sorry, we are dead. room service akuzwethola nini phathi sibizile nje Oh yes. futhi awuyeke lokhethini linjalo awuliyeke 82 rand Ayizaduma. Room service zaduma. Hey bafo. Hayi ngiyangena ba. Yeah. Hey bafo. Beyiphukile le ntako. Yeah? Go to the window left. nani iwindi Themba Uthi window left lo muntu left. ngenkathi ubhekele uleft okubungapha nani iwindi Themba Oh, yay, bafo. Yay, Awuzame nami lomsana, awuzame nami. 32 rand per night Mzane, awuzami ngani ukuvula ngoba phela nayo into okuvula mnumzane. Iyo. ungavula ngaleto. Okay, ngikubuza umbuzo lolu ungavula ngaleto. Ngingazama.
Kodwa ke mnumzane bengilethe nali i-order lenu ispinach soup. Azange ngithi ngifuna into yakho repent, ngithe ngifuna i-green salad. So bro. Uthe ispinach. No, spinach soup. Nangu Khawula. Hayi bokushona ngempela kanti la ekhaya ngeke. Khawula. Awu mzi kamphephetha uvulakazi. Awabhlungu lokhu esikuzwayo. Kodwa ngosami umfana nje uyise esanda kudlula nje nawe useyalandela nomakoti wakhe. Manje wenze njani? Awu Hayi hlala phansi zibhlungu lezi hlala phansi zibhlungu. Hayi ungeza ngapha babukhawula. Inkosi ingane zakwethu awubasazi. Ngicela ukubuza kanti ngempela kushona ngempela yini la ekhaya? So phuma ngane eminyango. Awe bafo. Osa. Hayi uyaxaka. 32 rand. Buka amakhethi kanjani? Buka umnyango Themba. Ngicela ukuthi bona amasiya la. Awuzophuma. Hey, angeke. Ubani futhi manje lo munye kwenze yima mnumzana ungabona sovula icapha suka. Ubani ke futhi wena manje? It seems I've come at your wrong time. What? Uthi kwenze njani? Can I see Winnie? Hey, la. Look here. You see here. People dead. Morning. You go. Can I just see Winnie, please? No, people dead. I'm saying. I'm an agent and I'm just here to let her sign the contract. No. It's okay, I'll take it. Awukhulume naye lo muntu ashesha aphume siyakhala. Listen, I can't come with you to Nigeria. The thing is, as Prestivus just told you, my cousin's sister and her husband just... No, Winnie, you can't do that. Remember, on the phone we agreed that you're gonna take a part. Look, this morning issue won't help you. You need to make money. This is a chance of your lifetime. Aibo, you don't understand this child is mourning. Winnie, Winnie, look. Winnie. Go. I don't know if you are the brother. You are the witnesses now. I'm giving her a chance. She must call me 24/7. If she doesn't, don't ever ask me for favors anymore. Ngithemba ngiyiboni yonke lento yala. Awubuke nje amakhethi kanjani. Akhona TV la umuntu uphuthe isizungu. Mina ngisengifuna ukuya ekhaya. 32 rand. Yonke into labheka izimbali zakho, labheka iketela, labheka konke umbheda ucacile. 32 rand. Themba mina ngifuna ukuphinde ekhaya. Boy. Angiqinisile. Ayikho into endawo emnandi njengekhaya. Cabanga ukuthi sibafone. Pong. Hallo? Pong. Hallo? Hallo Pong, lalela. Bengifuna ukuthi Pong. Yini kwenze njani Themba? No ngathi i-network manje angazi noma ingala noma ingale noma ize ngala noma yashona ishone. Awuphinde bathinte futhi Themba, awuphinde bathinte futhi. Hallo? Bongo uyangizwa? Bongo lalela. Ukhuluma Bongo
Nini khona? Bongo. Yini manje kwenze njani? Yini Themba? Steve seshiya. Sesile. Ungasekomnandi usephinde ekhaya unyukasele. Angikajabule. Themba sokweshawa umoya endlini. Steve uphinde emuva. Steve seshonile. Themba yazi uthini? Akasekho emhlabeni. Asingangco. Angcono kuba mhlawumbe kushona uwena noma ugogo manje kushona. Wathemba izinto eyishoyo. Yazi uthini? Isho ngokuba ufube yedwa ekhaya. Siyabonga ukuthi nizosikhalisa ngosekwenzekile. Kodwa ngeke ngithi namaya ake ngithi ngiyabonga kumfowethu ukuthi angishiye nomuzi omuhle kangaka. Sengisho kona ukuthi nokade kwenzeka ngeke kushintshe bakwethu. Bongo uzoqhubeka. Angenzi ukuthi ngakha. Kushoniwe la manje. Kushoniwe la ekhaya. Bongo. Musukumemeza umuntu ufuna nje. Anginandaba igama kushoniwe la ekhaya. Steve. Kushoni bongo hamba ukhumule eminyango manje. Lalela, lolucinga ngilokhala njalo ukukhala indaba. Kushoniwe. Steve nawe Beke phansi umuntu njani? Okay, beke phansi phela. Kushoniwe ungaphindi ufone. Lalela, ngibeke phansi locingo ngoba ngathi nginogadeni nocingo. Ubani lofona? Angimazi ngithi ngilithi ngelichithela kusasa. Uzingani ukuthi ubani? Amuzwe uyanqamuka ufona ubuzwe ukuthi kufiwe la yeke ukukhathaza ngokucela ufune lesikhathi. Hayi yona indaba kaThemba. Cha indaba kaThemba ukuthi uThemba ngumazi efika la. Efika nganza kwethu. Amen. Akho amen. Efika uThemba wathi mayefika engenalutho umntana omuhle. Engenalutho uThemba efuna indawo yokuthi akhe efuna imali. Khipha 20,000 ngamnika nje. Ngakho phela seyaphuma. Wekawuni. Inxa yokuthi hayibo Imali. Ayithi wena ushonile. Mina ngishonile. Nangu umuntu ofile. Nobabili futhi kuthiwa ngishonile. Hayi bafuna sondela. Masondela. Ningabaleki phela nabaleka manje. Ba. Wena thi ufile nje. Nawe uthi ufile ba. Imali ba. Hayi ba. Thana bathi kube nephutha ngabanga qondi ufile. Kodwa yazi nobhongo angazi singenza hayi khona bahamba. Umzalo uyapi manje? Sathi sifika wena ubuhamba. Ngoba Themba uyaphila. Nawe sisibuya uyaphila. Nigeria manje. Ngiyofeza iphupho lami eNigeria. Usuyakuya afford it. I can afford it. Ifilimu eseNigeria. Nigeria. Awukangikhulumela noma ngizame lapha kuleyo film. Ngicela ungibambele isikhwama ngibeke renka ngihambi nawe. Hawu no ngeke ungishinde. Ngoba manje nami Nigeria mina uyaphika wena. Nami ngeNigeria. Bambele isikhwama uzongibeka renka nisale gogo. Sengozama amatoho khona eNigeria manje. Mhlawumbe ngodriver amatekisi khona. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli e-studio.